Qinisekisile wayehlabekisa ugodole eyakho-ke ukuvalwa kwamatekisi noma-ke istrike samatekisi. Lokho kulandela amaphemithi lawa abangafuni nawo kwezinye zamarenke lapho khona-ke ekugcina kuthathwa khona iy'moto zikhishwa ngo-12,000 mangabe sizize ephawundini. Ugodole khulumele bonke osamatekisi wachaza ukuthi la matekisi kuphilwa ngawo kangangokuthi noma kuthiwa imoto isuke iphawundiwe, udrayiva inhliziyo babuhlungu ukudlula umnikazi njengoba esukwazi ukuthi uyena le moto emphilisayo iphilisa yena nomndeni wakho. So ugodole uthana mangabe khuluma wathi istrike sona singase sibe khona noma inini mangabe-ke ingasukunyelwa noma-ke umnyango wezokuthutha ungayisumeli indaba yabo yokuthi benikezwe amaphemithi. Kodwa-ke uthe mangabe khuluma waqhubeka wathi, sanibonani wengane zakwethu ugodole okankomgodole umfana kanti udaba-ke niyalwazi ngane zakwethu njengoba nibona nje ukusuka phezulu kuyoshona phansi amakhumba amahle ngicaphune lapho nalapho emakhumbini engiwaphethe. La makhumbi ngane zakwethu njengoba niwabona mahle kanje iwona lawa aphawundwa ushanela uthi ufuna iphemithi, amaphemithi angaphumi, amaphemithi esingawazi ukuthi atholakalaphi. Njengamanje uSantaco sicela uphumele obala uma kuukuthi umele imboni yamatekisi ukuthi kumele kudilwe kanjani nalesimo, ngoba sizokwenza i-national strike before kufika uDisemba. Njengamanje fanele ukuthi kuliwe makuliwa kulindwe bani, ngoba imoto ziphawundwa mhla namalanga afunwa amaphemithi esingawazi ukuthi atholakala kuphi. Amanye ama-owner nama-receipt kodwa wakwazi ukuthola amaphemithi. Kanti lento imayelana nani? Idisk yemoto ixetshulelwana ingabhalwa ithikithi uma kuukuthi inenkinga na kuthiwa hamba odiliza umphakathi ubuye nayo. Iy'moto ziphawundwa ngama-12,000 15,000 kuyikhokha imoto ilayishiye eThekwini beyibambe mhlambe ko-Harrismith mayibuya ngakusasa iphindi yabanjwa. Imayelana nani lento yephemithi? Kanti mawuthi awukufuna ukulwa, awukufuna ukukhuluma, uyofela ini uma ungafeli into yakho, ungafeli umsebenzi wakho, ungafeli into eyondla iy'ngane zakho, ungafeli into eyondla umndeni wakho, uthule nje uchashazwe? We are sick and tired of ushanela manje. NoSantaco ake uphumele obala uchaza ukuthi umele obani, sizokwazi ukuthi umele imboni yamatekisi noma umele uhulumeni ka-GNU noma umele oRupert no-Oppenheimer. Awuphumele obala na uSantaco usicacisele, asuchashazwa kanje. Ma-owner sukumani iy'moto zeni lezi, odriver bayasukuma. Uyazi mawuboshwa udrive itaxi ukhohlwa nokuthi imoto akusiye yakho ngendlela inhliziyo ebabuhlungu ngakhona. Ibuhlungiswa ukuthi le khumbi nawe udriver wondla ngayo umndeni wakho, kodwa manje iyathathwa. Akusukunywe. Ama-owner nama-receipt awathola amaphemithi, amanye awatholi. Mawuyorenewa iphemithi ibuye eminye imizila isinqanyuliwe. It's a time now to fight. Ngoba bafuna ukuyithatha imboni yamatekisi, ngiyanitshela zwanini ngami, bafuna ukufaka amabhasi ngalento abayenzayo. Ushanela all over uyaqeda, asingayivumeli le. Very soon funa siye esitelekeni before kufika uDisemba. Manje siyasihlela isiteleka njengamanje ukuthi kutelekwe, akubanjiswane kulento esizoyenza njengamanje. Sesikhathele manje, we are sick and tired. Yaqalwa nini imboni yamatekisi ihlukunyezwa? Sekwaze kwathenga ama-Golf 8 ukuthi gijinyiswane namatekisi, gijinyiswane nemboni yamatekisi. Udriver mayekabona iGolf 8 imlandela ngemumva engazenza i-accident enkulu bephela abantu eshu, ngoba nje ubalekela le Golf 8 esekwahanjwa ngayo. Ongema bama namagenge akhe lapha engingawazi kubanjwe imoto. Omadlamini kompangeni bayabhuqa imoto, ko-Potchefstroom ziyaphela imoto, komhlaba yalingana ziyaphela imoto, ko-Eastern Cape ziyaphela imoto, Cape Town ziyaphela imoto, all over South Africa ayaphela amakhumbi inxa yamatekisi, ngoba inhloso enkulu ufaka amabhasi. Awukwazi ukuthi izinto ezinje ngathiwa zinamaphemithi zinqaneke ngiyifakela.